Igama kubhaka isibongo wakaNzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhaka udakwe yini, ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholilodwa likamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini, xamu uxakile, kusazoshuba, kusangenzeka noma yini. Ngumafavuke njengedangabane, ngunogwaja ubhajwa ekhulu mfuka makhandakhanda, indlondlo enamakhanda amabili elisithathu lele nkosazana dami elingasho ubusika nehlobo, ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga, mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amazi aqhamukaphi, kubonakala lapho ephumela khona. Zitha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla amakhulu asemazulwini. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi, ngoba nabangithandayo bake bangangithanda, kepha ngenxa yamaqiniso nokuwuma namhlanje sebeyangivuma, sebeyangithanda. Wena onyanya ufokofo, ngeke ngize ngizwe ngempatha mina, gcwala ngakufakela nangisikisi. Ngifuna nje ukudlula ngithi halamusi udaba luka General Mkhwanazi, mase ngiphinda futhi ke ngizikhulumela nabantu ngokunqoba. Asikwazi ukuyiziba indaba kaMkhwanazi ucommissioner, asikwazi ukuyiziba. Nalapho ukhona mawuthi uyaziba, shuthi wile nhlobo eyisidididi, sikwazi ukuyiziba. And into le kaMkhwanazi okwamanje abaningi angishilo kwasekuqaleni, ngathi abanye bazozitshela ukuthi bayam understand uMkhwanazi, kanti abam understand. Abanye ngaze ngasho ngathi ngibona ama politicians esupporter after uMkhwanazi ebe nesithangami sabezindaba. Ngasho futhi ngathi amaxuku ama politicians asazojika nje. Ngathi ngangcono kuthiwa ama politicians awadlala ipolitiki nale ngafanele khona. Ngasho futhi ngathi ngisho abantu basazojika futhi abanye, ngoba uma sikujika ipolitician ebithiwe ivuka noMkhwanazi, mayisijika ngoba isiyibona izinto ifuna ukuzogadla ngakuyona, seyijika, nabalandeli bayo basuke bezojika. I-politician mayijika kawajiki ngendlela efanayo. Amanye ajika nje ukuthi avesane nje athule athi nya, suke sijikile. Wabona umuntu akade evocal engasekho vocal, suke sijikile. Omunye bayijika ujika khulume athi hayi sengiyajika mina. Omunye bejika ujika kade encoma bese yagxeka. Awukazi ni mfethu ujikele umngani wakho kade umtshela yonke into? Awukazi ni ujikelwe umuntu obucabanga ukuthi uyakusupporta? Awukazi ni ujikele wena umuntu okade kududuza uma ukhala, uzuvente kuyena, kanti uventa kumuntu ozokujikela ngelinye ilanga? Awukazi yini mfowethu uthi umuntu nizwana ngezinga eliphezulu, bese eboleka imali, umnike ngoba uthi unika umuntu owazi ukuthi ufana ukuthi wena uyena, wena uwena, uthi mawusumnikile imali kanti sekuyindlela enizoxabana ngayo le emhlabeni nje? Kuyajikwa. So lokhu kukaMkhwanazi kuwes kakhulu kona, ngoba uMkhwanazi akayenzi ngokuchema, futhi akayenzi ngokuthi mina ngilwa nalaba because ngisupporta le fiction. Mawucabanga ukuthi uMkhwanazi khona abantu abamthumile nani nani, uMkhwanazi nje ulwa impi ekade ayifisa ukuyilwa, ulwa impi ekade ayifisa ukuyilwa, kuyindlela azoyilwa ngayo abengakayitholi. Uthe bengabe sethi isithi nje qhusha intuba encane, wathi lalela ke, it now or never. Awukwazi wena udonse umugqa uthi it's now or never. Bafethu, impilo ayiyona lento uthi mawuhleli phansi ucabanga ukuthi impilo iyona. Kusho mina uKing Bhaka. Wena onyanyayo fokofo, gcwala ngiyakufakela. Njengoba ngithi mina abantu basazojika, nisazokubona. Ngakusho ekuqaleni lokhu kwakuseyihlazo, ngaze ngathi mina kungcono ukuthi abantu akubona abantu, kungcono ukuthi abantu akubona abantu, because omunye umuntu uyashaya ngathi uyakusupporta kanti ufuna ukufeza inhloso zakhe. Kanti sonke masingase inhloso yethu kube ikhanti nokuvikela umuntu. Mina myself, mina ngaqala nini mina ngilwa, ngilwela abantu ababevele basikenywe imali ezinkulu, 100,000, 150, 200,000, 500,000, abanye ama million, yabo. Ngisho ngithi ayikho lento, nidlala lempatha. Ngaqala ninde mina kizwa kuleyo lento, kodwa ekugcineni angizange inqobe yini, because ngayinqoba, ngayinqoba. So same things applies lapha kuMkhwanazi. Njengoba uMkhwanazi eyilwa, hayi ukuthi awekho ama challenges awatholayo, naye maningi ama challenges ahlangabezana along the way. Inhlanhla yakhe ukuthi njengoba esasembuthweni and esa ebamela abantu ubamela kuze kube negazi elichithekayo, emela umuntu. Angithi like uyalibona igazi leli elichithekayo, angithi uyambona lo muntu oshonayo, thiwa hayi, ubethi ugadla kuqala, amaphoyisa asemphebeza. Angithi uyabona kodwa ukuthi lo muntu udlula emhlabeni, kodwa egameni lokuthi kuvikelwa abantu. Angithi uyabona ke lo muntu bengabe esedlulile emhlabeni, angithi unawe uyalazi ukuthi noma yinini into once iyaba negazi phakathi, as long as bengabe leyonto leyo umile kuyona. Kufana noma uzohlaba inkomo, wenza umsebenzi wabantu bakini, uma uzohlaba inkomo with understanding, mase kuba nokuthula egameni lokuthi we are saving this family or wena yourself kunempi oyilwela yona, because khona abantu abahlaba emakhaya bengalikhuluma iqiniso. Khona umuntu ohlaba ngoba ethi sifuna ngalomhlatshelo walenkomo lo mndeni walekhaya uthuthuke, sifuna idalwe zalala, amandla akhona, amandla asemazulwini, amandla asemanzini, amandla asemkhathini. Angithi umkhathi ke masisikhuluma ngawo suke sikhuluma nje ngokwama level ala la kwi universe, ngokwama level akhona nje. Njengoba ngangayichaza yila ngathi khona idlozi lendawo, uyabo, kube khona idlozi leli lasekhaya, bese kuba khona idlozi lasemanzini, yabo, elendawo lihambisana nedlozi leli lasentabeni, yabo. So ngangayichaza into efana naleyo, but ngeyilanga ngiyophinda ngingene futhi deep. So uyabona ke bengabe wenza umsebenzi wenkomo, kudepend ukuthi uliphi into oyikhulumayo. Uma ukhuluma ngalomsebenzi izingane azithola imisebenzi, leli gazi ezoba umhlatshelo ngempela futhi elizovula. Kodwa uma kunomsebenzi ngoba khona umuntu oyedwa ofuna kulunga izinto zakhe ngalomsebenzi, lo muntu othenga inkomo kwakwenza konke uthi ngale nkomo akulunga izinto zami. Angithi uyamuzwa ukuthi ukhulumani, and akakhulumi ngomlomo, ukhuluma esho ethi ngale nkomo yami engiyithengile ngithi akulunga izinto zami. Amandla wonke, ama level afanayo spiritual azobheka lowo muntu, hayi ngoba ebathwebula abanye, uzwe kahle, cha, akathwebula abantu, uthwebula amandla. And once wathinta igazi lenkomo, usuthinta, awusathinti amandla edlozi la kulendlu, sewuthinta amandla edlozi lendawo. Uthwebula amandla ukuthi ngale nkomo, ngaleli gazi engikuchithayo, ngithi amandla awangibheke, kodwa ngeke ngikwazi ukuyenza lenkomo ekhaya ngingakhulumanga nabafowethu nabazala nobaba nobani baparticipate. Ingakho umuntu usuke wrong bengabe enenhloso yokuthi uthenga inkomo ngoba efuna kulunga izinto zakhe, bese ethi abafake nabanye abanga understand ukuthi wenzani ngale nkomo. Ikhona imizi enjalo, thothi umuntu uyahlaba, abanye aba understand abomndeni. Uma uzohlala, hlala phansi nabantu bakwenu, iplaneni nonke, bayibeke imibono yabo. Uma kade uthi wena hayi, soqala sihlaba imbuzi, khona imbuzi kumele ihlatshwe entabeni, uma qhamuka omunye ethi no, ayingayi entabeni leyo mbuzi, ayihlatshelwe la emsamo, noma athi omunye no, ayingahlatshelwe emsamo, ayihlatshelwe ngaphandle, uyabona, athi omunye no, ayingahlatshelwa ngaphandle, ayihlatshelwe ngasemfuleni. Ifuna bengabe kunikezwana imibono, kubanjiswane, ngoba akekho nenhloso. Kodwa bekwaba nomuntu oyedwa othi akwenziwe u1, akwenziwe u2, bonke abanye ziyithumthum ngemuva, uyabona. Makuthiwa kuyiwe entabeni, qongqo basho entabeni. Makuthiwa sekushona emva kwendlu, qongqo kushona emva kwendlu. Makuthiwa isiyabulawa, bamba namanqina, qongqo baba amanqina. Hayi, abazi kwenzakalani lapho. Kuyaboniswana uma uzochitha igazi, ngoba lelo gazi ifuna libe umhlabelo ozokhava bonke abantu balekhaya, not ozokhava umuntu oyedwa onenhloso yakhe. So ngithini ke mina manje? Ngithi uma kuchitheka igazi labantu, igazi labantu machitheka, lichithe egameni lokuthi umphakathi uyavikelwa, ngoba leli gazi elichithekayo lichitheka kuvikela umphakathi. Automatically umphakathi ke manje izidalwa. Zishayela ihlombe leyo nto. Umphakathi uyishayela ihlombe, and leli gazi elichithekayo unika umphakathi amandla. Once wanamandla umphakathi ukusupport wena, umuntu owenze leyo nto uba namandla nawe. Phela abantu beke bahlangana, baba, bayizwa into yakho. Beke bayizwa abantu into yakho. Ibona abanamandla abantu, ibona abakwazi ukubeka upresident, futhi ibona abakwazi ukumkhipha esikhundleni. Futhi nanamanje mina engase abantu ba understand kahle ukuthi beke bahlangana banamandla angakanani. Ngaba bakhali la kuma social media ukuthi kudlalwa ngathi, kunje kunje. Abantu bangenza ukuthi ama elections ahlale next week, abantu mabezohlangana nje. That is why umsebenzi we ruling party noma umsebenzi wama leaders ufuna ba divide abantu. Akufanele abantu babone ngandawonye. Abantu ingase babone ngasolinye, bathi uyasibhedela lo, bonke bathi ngqi, awuphumile, angaphuma with immediate effect. Abantu bangamisa ufreeway beke bahlangana ukuthi zingahambi imoto, bangamisa nse abantu. Phela abantu beke bahlangana bawubukhulu la uNkulunkulu asuke seyibonakalisa khona abantu. Manje mabengahlangana bethi sithi iParliament asalifuni la, basho ngazwi linye, lingasuka next month parliament lila lifunwa khona abantu. Mehluka abantu abazazi amandla abo, baba babona bayakwazi ukudividewa bese beba amaxoki ke, bahlebane, omunye asho lokhuyana, omunye abuye kujika asho lokhuyana ke. Irunwa kanjani country? Ingakho mawuzokhuluma la utshela abantu into ezokwenza ukuthi bahlangane, awuyikhuluma into public kahle kahle. Sikhuluma iqiniso ezokwenza abantu bahlangane bese uyabona lonto icishe ibize ngokuvukela umbuso. Uma uyenzile, yenze ngoba kunemigudu emthile esemthethweni oyilandelayo abo. So that is why ngithi mina inhlanhla kaMkhwanazi lapha, because as long as esasesiphoyiseni kunzima kakhulu ukuthi njengoba kune commission le iMadlanga noma ini ingakwazi ukumenza noma yini ewrong. Uzoma nje ngoba yini ndaba? Ngoba abantu amandla abo negazi elichithekayo, awukhumbule, hayi lembuzi, hayi lenkukhu, hayi lenkomo, kodwa elabo abantu elichithekayo limele kwamanje, limele kwamanje. Mase ngiyaphinda ngizothi uyabona mengabe sikhuluma iqiniso nje emhlabeni, leli qiniso leli elimsulwa emhlabeni, akekho umuntu othi bengabe edalwa bese kuthiwa hayi, lo uzohlupheka lo, noma kuthiwa hayi, lo uzoba nezinkinga lo, noma kuthiwa hayi, lo funeka zingaqoni into za. Cha, ayikho lonto. Kufana noma umuntu egula, kuthiwa umuntu uyagula, umuntu aqali ngoba ezogula. Angenza isibonelo ukuze ungizwe into engichazayo. Uma kuthiwa umuntu uyagula, let's say mhlambe kuthi ebusuku uzwe inyawo zakho zishisa, noma uthi uyezwa inyawo awuzizwa, hey, yazi angizizwa inyawo zami, hayibo, ziyashisa inyawo zami, enza nje, linda noma khuluma wedwa ukuthi hayi, njengoba zishisa inyawo zami, njengoba ngingazizwa, ngiyaqonda ukuthi idlozi lalekhaya khona insebenzo eliyenzayo elisebenzisa umzimba wami, ngoba idalwa enisuke nicela kuzona khona isikhathi la uthi mawucela idalwa zibuye zidinga umzimba wakho ukuthi mase isebenza ebusuku zisebenzise wona. Uzizwa wena ukukhathele, kungavumi nokuthi uvuke, engathi ungalala. Once walala, uyathathwa kumzimba wakho bese uyosebenza somewhere, ingathi ukukhathele, uyimvithi. Abanye abane level ethe ukuthi thuthu kancane, uma idalwa seyifuna ukusebenza ngaye, zivele ibambeke inyawo, athi uyasukuma ngasukumeki, kodwa kubhlungu, athi uthi hayibo, ziphi inyawo zami? Laba aba spiritually gifted ngampela, abakwazi ukubhonqeka phansi, abakwazi ukuroll, bazo understand ukuthi ngithini. Uthi uyezwa, hayibo, angizizwe inyawo zami, kwenzekeni? Relax, ungayi kudokotela, linda zizobuya. Wena enze njani? Khombisa ukuthi uyaqonda ukuthi hayi, njengoba ngingazizwa nje, ngiyaqonda ukuthi abangiphethe bayisebenzisa inyawo zami, kodwa zizobuya. Khona ukuthi mfowethu ugwazwe isibhobo, sekuthi ngci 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 ngci, leso sibhobo musu ugijima uye kojova, isho ukuthi njengoba ngigwazwa isibhobo, ngiyaqonda ukuthi abangiphethe bayangisayinela ukuthi khona impi abayilwayo. Enze njani wena? Hlala phansi noma lala. Ukuze ungaphazamisi, ngoba once wagwazwa isibhobo nawe ubhizi wehla wenyuka nani nani nani, uyayiphazamisa lento ongayazi eyenzakalayo. Bafethu, nginitshela imfihlakalo engafanele ngabe nginitshela zona. Uyayiphazamisa lemfihlakalo eyenzakalayo. Once kwakhona ethi qu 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 qu, asizwe isibhobo, bheka indawo ozophumula kuyona noma gijima uye ekhaya. Mawufika ekhaya, fika uhlale kusofa, ungene embhedeni, urelax. Noma yini ekugulisa wase uyayi-understanda, kuthi kushaya u12 wasebusuku izophela ungayazi iphele nini. Noma ingaqala ngo7 ekuseni, isho wena ukuthi hayi ke, ngiyezwa ukuthi angikho right manje, kodwa ngiyazi ngo12 ebusuku ngizobe sengi-right. Makushaya u12, donsa ikhandlela elimhlophe, ulayithe ngomentshisi, ubeke u1 rand, bese uyakhuluma. Guarantee izophela leyo nto. Kodwa uba unenhlobo ethi nje washawa into encane, pri usuya esibhedlela, uyogcina uyisigqila sokuya esibhedlela, uyogcina uyisigqila. Ngokunjalo futhi nezithandani. Yazi khona izithandani namhlanje ezihlukene, ezihlukane ngo-wrong. Uthola ukuthi umuntu wakho ukhuluma nawe, akaqondile mfethu ukulwa nawe. Honestly speaking, uyabuza, uyabuza, "Kodwa sithanda sami, ngampela mfethu ke awungitsheli ngani bengabe uzongivakashela?" Uyabona, oh, usunentombi, usufuna ngisho. Kuqale nini ukuthi angisho? Kuqale nini ukuthi no? Ngenzela ukuthi nje ungialethe, ngazi ukuthi uyeza, ukuze ma ukuthi ebengimele ngithenge ezinye izinto ngiyithenge. Mangimele, awunamanga, intombi kunjena kunjena, bese kuqala umsindo. Honestly, lo munye ubebuza innocently ukuthi awusho ngani bengabe uthi uyeza. Alright, nangaphakathi endlini ingane bangumsindo, umama uyayithethisa. Hayi, ngoba ingane yakhe mayithethisa akayifuni, uyithethisa ngoba ufuna ibone ukuthi wrong. Ingane ivele ishintshe, ithi, "Mina uyangihlukumeza wena ma, wena ma unje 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 unje." Inhloso ukuyifaka endleleni, kodwa indlela ingane ezoresponda ngayo towards to umzali iyona ezogaxelisa ingane, igcina iqala umsindo, iqala ukungahloniphi, ibisiyaphuma kwi-channel. I-most yabantu, into engiqonda ukuyisho in short, abashaywa izinto eziba-attack-ayo, abantu bashawa indlela abaresponda ngayo entweni ezibahlaselayo. Hayi ukuthi nathi azibukhona ingqinamba ezizamayo, ziba khona, kodwa indlela mina as King Bhaka engizoresponda ngayo ngizoyinqoba, ngoba ngivele ngishona edamini lamakhanakhanda, mase ngiya-check ukuthi kwenzakalani, mase ngiyayilwa leyo mpi leyo, mase ngilinda u12 ebusuku, sengiyazi izonqotshwa. So nawe la ukhona ekhaya mfethu, ake indlela oresponda ngayo kunoma yini, ake ulungise indlela oresponda ngayo, uzowabona ama challenges lawa othi unawo, awuvu uzowanqoba kalula. Kodwa uma wena usazincoma, usathi angibhedelwa mina, usathi angenziwa njalo, usathi nginja yamjebhula mina, usathi wala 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 wala, uyohlala ushawa indlela oresponda ngayo. Endlini la uhlala khona, uzophuma uresponde wrong kupartner wakho, uthi afike emsebenzini, ufike uresponde wrong kuma colleagues wakho, udlule kuma colleagues, uresponde wrong kubaphathi, udlule kubaphathi, uresponde wrong kubangani bakho, bese kuba sengathi bonke abantu abakufuni. Kanti cha na mfowethu, indlela oresponda ngayo kwinoma yini esuke iza kuwena, indlela yokuresponda, i-tone yokuresponda, it's very crucial, important. Uyabona, angisho mina ukuthi abantu ababe zidididi mfethu, angithi abantu ababe zidididi, kodwa ngithi mina kuwena, kunoma yini ezoku-attack isuke ingenawo amandla okunqoba, izothola amandla okunqoba ngendlela wena ozoresponda ngayo. Kunabantu abathandana ukubhubha kodwa bahlukene ngoba bashawa yini? Uthi bekhuluma lo munye avela responde ngenye indlela, athi be responda ngenye indlela, nalona vela afile ngenye indlela, ethi hayi ngeke, kanti kunjani? Kugcine kungabukhona ukuxhumana, i-communication yabo ayisekho proper. Uyabona ke, once i-communication yangaba proper, noma ningathandana kanjani nizoxabana namhlanje. Uyawazi ama relationship anjalo, baxabana namhlanje kube ngathi bayalungisa ekuseni, baxabana entambama, balale bedubelene, bavuka kusasa badubene. Kube ngathi bayalungisa phambi kwakusasa, baphinde baxabane phambi kwakusasa. Sekwi-relationship e-enjoywa ngokuthi inama-argument, inezingxabano, singayibiza nje ngomsangano manje we-relationship. Akusakwazi ukujola kubiwe cause kubiwe mnandi. Each time bekhuluma omunye ummakile, ngathi zicuphene manje, seyiphila ngokucuphana. Uyakwazi ama-relationship anjalo, sekuphila ngokucushwana, sekuphilwa ngokuthi besides ukucushwana, sekuphile ngazi ukuthi kuyachonyelwana, sekuphile ngathi kuyaphuvelwana, sekuphile ngazi ukuthi lo uprove ukuthi yena ungcono kunalo, sekuphile ukuthi ngeke ngize ngizwe mina ngalo. Uyabona, sekuphila ukuthi wenza ukuthi nami ngiyakwenza, sekuwumsangano walokho. Wenza ukuthi nami ngiyakwenza, ma wenza kanje, mina mangenza kanje, wena uthini mangenza kanje? Sekuwumsangano wento lo. Ayisekho lonto leyo. Ilimalephi kodwa? Ilimale kwindlela oresponda ngayo. Uma ubona umuntu ukuthi most of the time uya-attack, kuzogcina kwenza ukuthi uresponde wrong, walk away. Ayikho ke emhlabeni into eyisolution njengoku-understand timing yokuwalka away. Once wa walk away kumuntu, automatically kunoma yipi impi yesilwane noma yengcindezi noma yokutoxic ebisikuyena, izoba kuyena yedwa, because wena usuwalke away. Uma usuwalke away, ingakujahi ngengcingo. Uma ikujaha ngengcingo, khatha futhi ne-communication yezingcingo up until abe right. Mayise right, ayibone yena ukuthi yazi ngempela I made a mistake. As long as bengakayiboni umuntu owalka away kuyena ukuthi uwrong, don't come back, don't come back. Uma seyibonile ukuthi uwrong, akazi akasho kuqala athi mina ngi wrong ngo 1 no 2 no 3 no 4. That is why wena you walk away, because mina ke ngibezwa abantu athi umuntu, "King, ngicela ungibuyisele isithandwa sami," bese ngithi mina, "Lalela mfethu, akakho umuntu ogulayo ongavele nje ahambe out of the blue nje, avela athi uvuka uyahamba." Umuntu behamba, ikhona lento emxoshayo. Asingathi umuntu akabuye, asibheke phela. Mina ngoKing mina bafowethu, angiyonto okudlala. Asibheke kuqala ukuthi umuntu uxoshwe yini, asibheke ukuthi yini lento emhambisile umuntu. Mhlawumbe ngempela lo muntu wena umthuke ekuseni nantambama nasemini, uhanjiswe nje inhlambo umthuka ngayo. Uma ungamthembisi ukuthi ukuphinde umthuke, uzobuya umuntu wakho. Mhlawumbe omunye umuntu uhanjiswe honestly ngokuthi awufuni ukulala naye, kodwa niyathandana, ukulobolile, uyamqopha, unqene ukukuchithela because wenza isifungo ukuthi mina I don't cheat. Uyabona, unqene ukukuchithela because uya understand beke bakuchithela, ama implications wokuthi usechithile izoshintsha yonke into ibe ngaye manje ukuthi uchithile, mase kubalekela iqiniso elokuthi uwena kade umqopha. Ukuze ingabi nama implications, akawalk away, kucaca ukuthi wena ukushiyile, ukuze amove on nale. Uma semove on, usangabuya, kodwa lungisa leyanto yokuthi wena wenzani, uyamqopha. Lungisa yona, noma umncenga futhi, muncenge uthi, "Thana sami, ngiya understand ukuthi uwalk away, bekufanele bese ngincisha kakhulu nami, bese ngincisha kakhulu. Buya, sengizokupha, ngizokupha ekuseni, ngikuphe ebusuku, ngikuphe mawufuna." Vele ubalekiswe iliyonto, uzobuya, uzobuya. Omunye uzokubalekela alikho iphutha olenzile, udidiswe nje intombi ayitholile, yamdidisa nje. Uyabona, yile kingele ekuludiseke, udidiswe intombi nje ayitholile, intombi ayitholile yak overpower wena. Kulungileke, asenze njani ke manje thina ngepower yethu? Ngoba uyakuthanda, it just that udidisekile. Asisebenze leya ntombi ayitholileke ukuze lo wakho umuntu abone ububi, nayo ibuveze early ububi bayo. Mhlawumbe inenkani nje, ayivele iveze fast inkani, ayivele iveze fast inkani. Mhlambe njena ize engathi ayivi nenhliziyo enhle, ayivele ivele early. Mhlambe ize inuka kamnandi, akuvele early futhi ukuthi hayi, bekuyi perfume. Kahle kahle bengabe ngayifakile iperfume, kuneququ nje iqhamuka kuyena emzimbeni. Ayivele early, bese baleka lo wakho, uzobaleka abuyele kuwena. Omunye. Mhlambe ngempela mfowethu omunye kwi private party unenkahlankahla yesilonda. Isibekezelile indoda yakwenza konke, uthe nesilonda lo aphinde futhi ayilwise indoda. Indoda iya understand ukuthi hayi ke uyagula ubhebu wami, unenkahlankahla yesilonda. Kodwa lo nenkahlankahla aphinde futhi ayilwise, aphinde futhi abe nesikhwele. Iyabuza indoda, ngizokwenza njani ngoba angikwazi ukuyenza lento nawe unesilonda. Kodwa futhi uma ngithi ngithola umuntu ke ozothi wena usalapha isilonda ngibe uyangilwisa futhi, kungcono ngikwale. Ayikwali ngoba ikufuni, ikwala ngoba awu understand ukuthi uyagula. Kungcono imthole lo ibisiyakwala. Mawuthi wena sibuyise sesilaphekile isilonda ku private party, asilaphi. Mawuza kumina, mina ngilaphe lesilonda kuqala esuke private party, bese utshela umuntu wakho, baby, lesilonda lesekathi sikunika inkinga sesisindile, buyo. Useyabuya, uyafika, uyakinyisa, siseke isilonda yabo. So sengenzela ukuthi mina ngike ngibone ko TikTok umuntu athi, hayi, ngizobuyisa isithandwa sakho, ngizokwenza ukuthi ama scammers, zonke lezo zinja lezo, ngoba umuntu bebalekile uya understand ukuthi yini emsusile. Solve lento eyenza ukuthi asuke lo ezingapha, solve leyo nto leyo. Ngokunjalo futhi nengane bengabe ingalifuni ikhaya, asibheke ukuthi yini eyenza ingane libalekele ikhaya, ngoba ngempela khona ama families agcine eba toxic enganeni. Khona izingane eziba toxic kuma families, isiqala ama drugs ingane, isiprioritize abangani more than abazali bayo. Asiyibonga ukuthi ne yini le yenza ingane ibe kulesimo, mase kudilwa naleso simo, then impilo yakho iqonde. Show me looking back, mhla ka 1 November zonke indlela ziye emakhanda khanda dam, la kuzobe kwe ongaphansi ongaphezulu. Mawuyakhona nje uthi King Bhakanzama Dam isemakhanda khanda lapha. 1 November zonke indlela ziyakhona la, ngizobe khona kuvuselelwa amandla, kunqotshwa ngezinga eliphezulu. Uma mina uzongilalela bese into engiyishoyo bese uyayenza, bese uyaqinisekisa ukuthi masisebenza sikulwela la uhleli khona, ngabe isekhaya, ngaba ikuphi, awukho umsindo. Uma kuba nomsindo, sinike i-go ahead ukuthi asidile nalomuntu okubangisa umsindo. Kungathi kunomsindo kodwa at the same time futhi awufuni isidina, sitshele isidile naye. Abangibizi King for nothing kimi. Tshela ukuthi, hayi King, nangu umuntu kahle ngiphazamisana. Mase ngiyakubuza, uyavuma yena ukuthi singenza noma yini? Uthi, hayi ngeke King, angivumi. Lungileke, uma ungavumi woza naye, ngoba ngokomthetho vese bafethu, masikhuluma iqiniso, kumele ngabe bengabe uye endaweni enamandla njengasemakhalakhala dam, kumele ufike naye umuntu wakho ngoba uyamthanda, ukuze whatever power ezokwehlela phakathi kwakho ayehlele phakathi kwenu nobabili, ukuze nibe moya munye. Kodwa uyabona, mawuza wedwa ushiye omunye umuntu emumva kodwa uyamthanda, wena uzoba namandla amakhulu. Lamandla amakhulu onawo azomcindezela lo. Uma nihlala ndawonye kodwa hayi bengabe hlala, ngisho abantu abahlala ndawonye abaganene, kodwa uma ukuthi umuntu uyihlela kubo nani nani, asinandaba vele nje bekubo nje, mhlambe naye bayamthakathisa ngento ezingathi shu, bepatanisa into engathi shu futhi. Kodwa nje manihlala ndawonye angingabi yihlazo. Sana sami, ake sihambeni siye ku King Park, siye ko konqoba, siyawudinga nemakhandakhanda on, siyayidinga lensebenzo yasedamini, sifuna yenziwe collectively. Uzoyibona into ezokwenzeka lapho nomoya munye silwa nempi ezongena kulomndeni, hayi nina nodwa ngaphakathi within the premises nidlalana umqondo nodwa, within the premises niphulana inhliziyo nodwa, within the premises nithukana nodwa, within the premises nilwa nodwa. Thina sigade impi ezongena kanti impi vele ngaphakathi kuyabhuqabhuqwana. Asiqale siyilamule le yangaphakathi, siyayilamula imimoya ebesingenile. Ingakho mina uma ungabe uthatha umakhanakana oil ufike.